Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ethandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Matewu isahluko sesishiyaka lombili. Amavesi sizoqala ukubuka ivesi yamashumi amabili nantathu kuze kube amashumi amabili nesikhombisa. Wayesengena emkhunjini uJesu, abafundi bakhe bamlandela. Bheka kwavuka isiphetho esikhulu olwandle. Umkhumbi waze wagutshuzelwa ngamanzi. Kepha yena wayelele. Basondela bamvusa bathi, Nkosi, sisindise siyafa. Wayesethi kubo, nesabelani na? Nina abanokholo oluncinyana. Khona wavuka wakhuza umoya nolwandle. Kwabakhona ukuthula okukhulu. Kepha abantu bamangala bathi, unjani lo ukuba nomoya nolwandle kumlalele? Thandwa zami, le ndaba sike sayizwa kwamanye amavangeli. uMarkus uke wabhala ngaye, kodwa uMatewu kunento ayibekayo nayilethayo engithintayo. Eyokuqala ithi uJesu wangena emkhunjini maqedane nabafundi bamlandela. Kanti uMarkus besixoxele ukuthi abafundi bangena emkhunjini uJesu wayesengena nabo. Kodwa lokho kushiwo uMatewu kumina uma sikubuka kuthi kuyojula. Leli gama alisebenzisayo lokuthi bamlandela ilona gama uJesu alisebenzisayo emavangelini uma ebiza abafundi bakhe. Uyabamema ukuba ngilandeleni, nakanjalo ngokuba bamlandele baphenduka babe ngabafundi, baphenduka babe ngabadobi babantu, baphenduka benze lokhu abakubona kuJesu. Ngiyayithanda lenkonzo. uJesu ongena emkhunjini, uJesu ongena enkonzweni, uJesu ohamba inkambo thizeni maqedane nabafundi bakhe bamlandele. Ngiyazibuza ukuthi abantwana bethu bangakwazini ukuyilandela inkambo yami maqedane baphile? Bangakwazini ukulalela izwi namazwi omlomo wami maqedane balapheke? Yazi kwesinye isikhathi njengabazali siyawakhuluma amagama alumelayo, siyawakhuluma amagama agxekayo, siyawakhuluma amagama alimazayo. Kwesinye isikhathi asiyiboni impact yamagama esiwashoyo. Ukuthetha ongenasidingo, izibopho esikhiphayo, neziqalekiso nokubopha kwenhliziyo phezu kwabantwana bethu. Ngibona uJesu ethatha inkonzo yokuba ngumzali. Uyena ohamba qala phambili, uyena oyobheka indawo, uyena oyolwisana nokubi obekungavuka. Abafundi balandela ngemuva. Ithina esikhomba indlela kulaba abasilandelayo. Ngiyayibuza ngiyiphendula njalo ukuthi amakholo ami, abantu bakaBaba, abantu bakaNkulunkulu, uma bezwa izwi lami, uma bezwa engikushoyo, bayaphila yini noma bayalimala? Uthi uNkulunkulu, bheka ngibekile phambi kwakho ukuphila nokufa. Bheka ngibekile esandleni sakho ukuphila nokufa. Bheka ngibekile
olimini lwakho ukuphila nokufa. Ngazi ngiyaphilisani ngenkulumo yami. Uyazi khona abantu esibalimazile ngenkonzo yokuhleba. Thina besilwisana nesitha kodwa salimaza olungileyo. Yazi khona abantu esingasakhulumisani nabo. Akukho kubi okubambekayo abakwenza kithina. Sasuke savumela lo opoisini alimaze inhliziyo zethu. Samvumela wakhuluma izinto engenabo ubulungiswa. Waqeda ngathi wayifeza inhloso zakhe ezimbi ngathi. Engithinta lenkonzo yenziwa uJesu ukuthi bayamlandela. Yathusa lento ethandwa zami uma usuyilongisisa kahle ukuthi baningi abantu ababukela kuthina. Baningi abantu abangaphiliswa yithina. Baningi abantu abangabulawa yithina. Abangani bethu esikhuluma nabo, esihlala nabo, esixoxa nabo. Yikuphi engikucontributayo empilweni zabo? Yazi kubalekile empilweni yethu njengabantu ukuhlala phansi ebese uhlaziya bonke labantu abasempilweni yakho. Yini usibanibani ayiqedayo? Yini ayisusayo empilweni yakho? uJesu angangena ebese yolala. Izulu lidlala ngathi. Uyazi uNkulunkulu ujulile. Uyazi uNkulunkulu wethu eyamadoda amaziyo athi usonini wanini. Bathi ungomdala wensuku. Bathi onwele zakhe zimhlophe njengoboya bezimvu. Engimbona egijima phezu kwamafu. Uyazi uthi angangena emkhunjini maqedane ayolala. Kuvuka isivunguvungu, kuvuka isiphetho kodwa ulele. Uyazi uJesu uthi why fanele ngingalala? Why kumele ngikhathaze ngalesi siphetho? Why kumele ngisabe lesi siphetho? Ngoba lesi siphetho soze sangibulala. Ngoba lesi siphetho yebo singavuka. Thandwa zami siyavuka izinto endleleni, bayavuka abantu endleleni, bayazenza izinto endleleni. Kwamina uqobo lwami ngivukelwa izinto zami. Kodwa uJesu uthi asikho isidingo sokwesaba. Asikho isidingo sokuthuka. Asikho isidingo sokutatazela. This is not the end of you. Ayipheli la impilo yakho. Zizovuka izinto emsebenzini. Zizovuka izinto esikoleni. Zizovuka izinto ekhaya lakho. Zizovuka izinto kokudlena beswini. Uzozondwa abantwana bakho. Zizovuka izinto emshadweni. Kodwa uJesu uthi noma kunjalo ngizoyilalela. Asikhona umkhuleko engiuthanda bawubiza ngeserenity prayer. Ukwamkela izinto enginamandla ukuthi angisoze ngakwazi ukuzishintsha. Nokuguqula engikwazi ukuguqula. To change the things that I can and to accept the things that I cannot change. But ngicela ubuhlakani bokuqonda. The wisdom to know the difference. Thandwa zami ijulile lento yenziwa uMntaka Maria. Ukuthi ngizolala
engithumelela inkabi ngizolala bedicilela phansi igama lami athi ngizolala noma izinto zenzeka kanjani. I may be in ICU, but this is not the end of me. I may be gasping for air. This is not the end for me. Bayomvusa uJesu bathi Nkosi, Nkosi, Nkosi nakho sifa. Athi uJesu nisabani. Athi nisabani. Luphi ukholo lwakho? Anginendaba ukuthi odokotela bathini. Anginendaba ukuthi abantu bathini. Anginendaba ukuthi ama results athini. Anginendaba ukuthi izwe lithini. Enginendaba ngakho ukuthi uJesu uthini. And uthi uJesu uthini, do not be afraid. Ungesabi. Ngesabi. Ngavuma uvalo odlale ngawe. Ndlovukazi yezulu ayibenatha isibuso sisivikele isikhanyisela isinxusela amandla negrasi elivela kuNkulunkulu somandla uyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.